Ngibhekeni noNasani dazini. Makazukuthi ngiyenzeni. Why umela hamba ndoda umeleni. Oh, ufuna ukubona ukuthi ngivelile. Hlala lapho nyabuza. Shop kuyahla. Hey boy, awukazi ukuphosa ilitshe. Woza sihlale phansi sikhulume. Enzo, manje uthini? Uyakhumbula last time siza uMaGulu. Manje soyithola nini imali yethu? Boss, mama ngazi lo muntu lo uyawusithembisa 100 rand. Yeah, ngizothatha i-70 rand uthathe i-30 rand. Makasavumelana nakude 50 rand 50 rand. Ngiyabonga ukuthi nivume Kahle mina ngivuma. Na ngivumile. Maka boss. Awusheshe ukhuluma ufuna? kahle ngifuna niba ama-bodyguard wami. We, mina bodyguard yakho. Hayi ndoda, yini khona into engiyenzile kubo? Ngeke ukhohlwe lela langa. Ngiyakhumbula nibamba i-meeting ngami. Hayi indaba zakudala lezo. Sishiyeni phansi. Hayi, icala liboli. Okay bafethu, uzonibhadala i-100 rand. Dilo nodilo. Sure, 50 rand 50 rand. Deal. Azange avuma ngalela langa ukuthi 50-50. Hey. Son, ubani uzongibheka kanje? Mina ngiyunkazimuli ubhuti kaMahewu. Oh, ngiyakubona ufana noMahewu umngani kaDlamini. Oh ya, uMahewu ubhuti wami. Oh, Nasani, mengitho ngizokubamba inkunzi ngoba ubhuti wakaMahewu ngizokuyekela ungibulisele. Sebenzile iplane yami. Aha. Umuntu akanamali. Ndoda uyangazi ukuthi ngubani mina. Tshontshela mina. Ngiyavele mina ngitshintshela yona ayikho into ezoyenza. Ngingustiti mfana. Musayifiki le ntwana udazini ngiyahamba mina. Makunzo landa le mpahla. Hayi wena sana, ukhe ngangibambisa impahla wena. Hayi Makunzo landa le yamalo sithembise yona. Hayi wena sana, ikuphi le bosnyana yakho le? Ncaye man ushopla kekho la congiphe le yamali. Hayi ntwana yami. Kwamanje anginamali ne. Makasibona ungawakho. Awunamali ayona makusile. Lalela la wena sana. Ngangijwayele. Oqala bakushayile lapha kufe fight. So, ham.
ha. Hey! Hayi bondoda. Wena ufana nomahewu wena. Sure. Putwa ngumahewu. Ha. Hangeke. Cokushutha nawe ndoda. Igama lami uZuks. Yish. Ngajabula ukukwazi Zuks kodwa 2 rand isithombe. Ndoda mina anginandaba ukuthi malini isithombe njengoba usho. Nayi 2 rand. Ya, Trevor. Dazini. Trevor nginenkinga la. Hayi soqalile yini manje ufunani? Zuks yangisukela. Okay ngiyeza manje. Hayibo kanti ukuphi lo mfana lo? Ngilethele ihala la. Ntwana yami, mina ngibhiki ngaza ama celebrity. Ngazana nentwana kaMahewu mina nayo siso. Yabo uma ufuna ukuthi ubona le ntwana kaMahewu, amela ubhadale ntwana yami imali. Awufuni ukuyibona? Ngiyafuna ukumbona. Ntwana yami. Khima ufuna ukumbona. Zoba yi5 rand boy. Ngiyabuya ngisakulanda. Intwana le angeke isabuya. Acanga ukuthi angisazi lesikele. Aha. Skidi mfethu. Ngiyazi ukuthi ungishayile ne. Mara hayi ngiyakuvuma. Ungishayile kwangempela. Ngifuna unkaye lo muthi lo ungishayile ngawo. Endoda mina ngithengisa umuthi. Hayi skidi ndoda ngiyacela. Angichazele yini indaba ufuna lo muthi? Ngifuna kahle ngifuna ukushaya lo muntu lo. Ngifuna ukumshaya. Akulungile, thatha lento ayinabungozi. Awuze. Yabo. Hello mfana islima akaze ukuthi nalento leyisebenza kanjani.